Sanibonani, igama lami uLungile Khambule, ngiyajabula ukuba namhlanje. Namhlanje sizohlela kabusha ibalo ukuze sizothola ama variables lawo siwadingayo ezibalweni zethu. Awuthi sibheke lana sineformula yobungakho bendawo nxantathu u-A is equal to half BH. Kahle kahle u-A la umele ukuthi ubungakho bendawo, u-B umele ukuthi ubude bokuphansi bendawo, futhi ke u-H umele ukuphakama bendawo, yabo? Manje sina kufanele sithole kahle kahle ukuthi ukuphakama bendawo sibuthola kanjani kulesibalo lesi, uyabo? Awuthi sidwebe inxantathu yethu, nayo inxantathu yethu. Nawo ubuphansi benxantathu yethu, siyabona ke. Phansi benxantathu yethu sokubiza u-B, futhi ke ubude nokuphakama benxantathu sizokubiza u-H. Manje njengoba sesidwebule inxantathu yethu, bathi sithole kahle kahle ukuthi u-H kulesibalo lesi esithi A ulingana no half times B times H. U-H uyini kulesibalo lesi? Kusho khona ukuthi kumele senzeni? Kumele sihlele kabusha lesibalo lesi ukuze sizobona ukuthi u-H uyini kulesibalo lesi, yabo? Ukuze senze njalo kumele senzeni? Kumele u-H asala ayedwa kuleli icala, yabo? Ziningi indlela ongaqala ukwenza kanjalo, kodwa ke mina ngizoqala ngokususa lo half lo. Somsusa kanjani u-half? Kulula nje. Uphinda phinda ngo2 ngoba phela u2 uyi-reciprocal yaka half, yabo? Ngakho ke suphinda phinda ngo2 komabili amacala, yabo? Njengoba mase siphinda phinda ngo2 njengoba sengibhalile uzosinikeza iphi impendulo. Ngapha kuleli icala kuzoba u2A, anithi? Sobhala ukuthi ngapha kuzosala uBH, ngapha kuleli icala kuzosala u2A. Sekushodayo ukuthi manje senzeni? Sichelise lo B kuze u-H azosala ayedwa, sizowazi kahle ukuthi u-A uyini kulesibalo lesi. Sizoyenzani? Sizohlukanisa ngo-B komabili amacala. Njengoba ubona sesiyahlukanisa. Impendulo yethu izoba yini? Mase sihlukanise ngo-B kuzosala u-H ayedwa ngoba u-B no-B bazosusana. Ngapha ke nayo impendulo yethu sesitholile u2A ohlukanise ngo-B. U-H kulesibalo lesi ulingana no2A ohlukanise no-B, i-fraction. Kalula nje kanjalo sesitholile impendulo yethu yaka H. Sesiyazi ukuthi u-H kulesibalo lesi ulingana nani? Ulingana no2A phezu kwa B, yabo? Kuyasiza lokho ukwazi ukuthi u-H ayedwa nje ulingana nani, yabo? Ngiyathemba lokhu kusizile ukuze sibonane futhi. Ngiyabonga. Bye bye.